Umpephethe uvuka kanjani namhlanje? Ngisho le ngane yami. Ucabanga ukuthi ngivuke nginjani wena? Cha bengikhuluma ngodaba lwayizolo indlela ukuthi uthela ngayo ukukhuluma nobaba. Kodwa ma into engikhathazayo indlela okhulume ngayo ma. Ungagcina usuthela izizukulwane ngesiqalekiso. Ngitshele lokho mahala. Uyabona mase uyakhuleka kuyihlo. Umtshela ukuthi akabuye azobulala nami yangithi ngithini kwena? Angithi yona into ayaziyo leyo. Abulale bonke abathandiwe wakhe. Ngizomenzela izinto zibe lula siphamandla. Ngizonyuka ngentabeni. Ngihambe njengakhulekani bese afike angiqedele khona. Ngiyacela. Hey. Okwenza kanjani ukuthi abulala ingane yami engazange azakhuluma nami? Hey, akangiqedele manje. Angiqedele nami. Akangibulale siphamandla. Ngibulale. Awusho phela. Yini umsebenzi wakho lapha ebandleni? Umsebenzi wakho nje yini? Ngoba yonke into yenziwa yini kodwa mase kufunakala izikhundla uwe phambili. Yini wenze njani Ndlovu? Awuboni kwenze njani? Awuboni ukuthi manje ziye wena sisenkingeni manje? Ngikuthiwa la uyacabanga ngabe uyabona ukuthi manje sibhekene nenkinga enkulu. Yini kwenze njani? Ma, sengiyahamba. Baba isithando sami. Bye. Unomkhosi ufuna ukutshela abantu ukuthi ukhulekani akasekho emhlabeni. Hawu, iyona into engitatazelisa ngaka le. Hawu. Awuboni inkinga wena ukuthi abantu akumele bazi ukuthi ukhulekani akasekho emhlabeni. Hayi Ndlovu lento ayikho ngathi. Ibandla kumele lazi iqiniso. Izwani phela. Uzwazi iqiniso wena. Wazi ngeqiniso wena. Wena waqambela amaJudiya wonke amanga. Nami ngiphakathi wathatha amaJudiya wafaka halasha esihogweni. Wayibiza ngomkhululu uqobo lakho. Wahamba umemezela pe uqamba amanga. Namhlanje wazi iqiniso. Wazi ngeqiniso. Impilo yakho yonke mamsoba manga. Uphelela manga wena. Wendlovu, yabo lento okhuluma ngayo. Into zakudala engaxolelwa kuzo nami ngaze ngaphenduka bakithi ngaqala impilo kabusha. Wena into oyiphilelayo amanga. Manje into engithi yenza wona lama ngiwaphela. Hamba uye kuNomkhosi ufike utshela uNomkhosi ukuthi akangabatshela abantu ukuthi ukhulekani useshonile. Akatshela abantu uNomkhosi ukuthi ukhulekani uyabuya entabeni uza la emhlabeni. Wendlovu, kungani lento kufanele yenziwe yimina? Angithi wena insila kaMkhululi. Hamba kuyokwenza wena. Lokho ufuna ukutshela uNomkhosi ukuthi akutshelwe yimi, mtshele. Uyazizwa kahle ukuthi uthini wena? Noma ingqondo ayisasebenzi.